Nimala? Auntie. Yini manje? Hey Monica. Kwanele. Sengikhona phela manje. Yini? Yini Monica? Into ukuthi ngenkathi ngisuka ekhaya ngithi ngiza la. Ngithola iphone call evele esibhedlela. Bekuyi-emergency. Uyazi sobabili noVikranti bekumele sihambe. Waseke eshiyeka yedwa. Mhlasimpe ubebhorekile ingakho ke zelana. Angithi eqinisweni ngiyabona usejwayele ukuthi akulandele. Isaram. Sisi asambeni. uVikranti usilindile manje. Kulokhu ukhalela into engekho lana, Awukahle. Good girl. Kungenxa yami ukuthi nonke nikhathazekile la. Manje ke ngicela nilale kahle, nibe nokuthula. Alikhange ngiyakucela sisi. Okay? Ungalokhu utetema ke. Oh, okay. Yeah. Ngizoshiya imoto yami la, ngizothumela udriver angithathele yona. Okay ke, nilale kahle, Malume, ungakhathazeki. Oh. Yeah, Asam. Asambe Okay, sis. thatha isikhwama sakho. Okay, valani kumnyango. Yebo. Uyinakekele. Asam. Ngikhale kakhulu ngikhathele manje. Kujwayelekile. Vele mengabe nje uyikhalisa kudinga usebenze kakhulu. Auntie, ngicela ungivusa mase sifikile. Ngisathi ukulala kancane. Ngiyacela. Oh, Ngiyabonga. Ungakhohlwa njalo. angeke. Vuka. Umuzi wakho lo. Fuze ngabe mina ngikubuza lo mbuzo loyo. Kumele ngithini emndenini wakho? Auntie. Auntie ngiyacela. Ngicela sihambe lana. Ugogo nomkhulu bazongibona. Ngiyacela. Are you sure? Auntie ngiyacela.
Ngiyakucela. Anti ngicela sihambe. Ngiyakucela. Welcome home. Cha aunty, ngiyabonga. Vikrant. I-room yakhe upstairs. Ima kancane. I-room ese-downstairs yakho. Ini? Yeah. Asambe ngizokubonisa. Was. Kulungile aunty. Ikamera lodwa ngelunge kuthina sobabili. Ngoba nje vele kunodonga phakathi kwethu. Olwaphakade. Futhi uVikrant okukhethile lokho. So noma ngabe sihlale ekamereni elilodwa noma ahlukene ngeke kushintshe lutho vele. Angithi Vikrant? Aunty, Kwenze njani? Yini awuvumelani nalokho? akukho kanjalo. Aunty, ukhulelwe nje. Angiboni kumqondo omuhle ukuthi alale yedwa. Futhi lo muzi musha nje for yena. Uzothini makukhona kudingayo? Nobabili ake niyogeza. Sobe sikhuluma. Ukephi? Awuphethwe ikhanda. Ngakho kulele. Ngikutshelile nje ukuthi ngifuna ukukhuluma nanobabili. Hamba umvusi. Asimiyele. Sokhuluma naye. Angisokhuluma naye. Yini usuxhumene naye kangako? Indaba ungibuza lokho. Oh leyo mpendulo. Bengimthanda ngaphambi kokuthi sishade. Kodwa konke lokho kushabalele. Yona imizwa yakhe nganginayo. Kodwa manje ayisekho. Uzolinda kube yinini? Yini ukhuluma ngani? Cela ungicacisele bandla. Ngikubeka kucaca. Isikhathi sesifikile sokuthi uvele umdivorce. Uyiqalele kabusha impilo yakho. Hamba ke. Hamba umvusi. Asikhulume ngalento sivele siphume nesisombululo. Wevikrant ngabe ucabanga ungidivorce yini? Angizwanga. Sengimombi ngaleyo ndlela. Ngesikhathi ngisamncane abazali bami bangishiya bashona.
Ekhaya kwakuyimina. Ugogo nomkhulu. Noma nasi futhi. Thina nje sobani. Uyabona ngesikhathi ngiza kini. Konke nje ngami kwashintsha. Baningi yazi abantu lapha kini. Banothando futhi banginakekela. Angiyazi mina leyo nto. Ukukutshela nje ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Kodwa wena unginike ithuba Vikrant. Ukuthi ngikukhombise ukuthi ngikuthanda kanjani. Uyabona ngesikhathi ngizoshada nawe. Ngangeve ngijabule Vikrant. Kodwa nje ngephuthe lodwa. Wena usafuna inhlobo nje ukungixolela. Vikrant ngenxa nje yalokho. Iphupho lami lokuba nomshado omuhle lishabalele. Ngiyakucela Vikrant. Ungalishabalalisi iphupho lami. Asingawubhidliza umshado wethu. Ngiyakucela Vikrant. Vikrant, isho kuthile phela. Ngisho ukuthini? Ungaphutheki. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly Zizonke Sisonke Dear Signature 169.